Mhla ngiqala ngangenziwa imizwa nokudideka komqondo kumdibi munye nokuxakeka kwesikhashana. Ngiseyinsizwa encanyana ngokweminyaka yaba nenkinga yokuhluleka ukwamukela isimo senjabulo yesikhashana. Ngicela ukuyifihla bese ngidlulisa udaba lami umhlengi iBlackzilla sithathe imbongi lendaba ngizoyenza imfishane. Bese ngaziwa nasesikoleni ukuthi ukotini ngiyawulahlela. Wangeke ungifanise neze nabanye omahlalela. Uthisha mayiphuma eceleni bengimtshela emehlweni ukuthi uyangihlangela. Plus bengisheshe ngimbone umuntu bengijwayela. Musubhayiza kakhulu nempama bengiyidedela. Esikoleni bengingaxosheki impethu memkubheka makuvuka itofu uyena obengicishela. Le ndaba yaqala kudala mhla ngimvakashele ngizolungisa ingadi ngizama ukwenza imadlana. Ekhaya wayengibiza ndodana esikoleni ngiyomfundi kade indlela isibheke enhlizweni. Ubaba wala ekhaya usomathenda nje thizeni. Ngeke umfaniseke yena nabanye kuleli zinga labaphezulu nje ekuqaleni. Empeleni yena wayengafiki njalo la ekhaya nxa umsebenzi wambeka kude le okuba amatasa omhlele entanyeni. La ekhaya impilo yabe sezingeni. Mfana wami, cela uzongisiza la ngaphakathi. Kuyahlupha ukungabi nangane zabafana ungagcina usukhathaza umphakathi. Ungangibuki phela kanjalo bazothini omakhelwane sengihleka ngiveze nomhlathi. Ungawagumula amateki akho la akhona engicabangela wona angasamlingani umyeni wami ngaphakathi. Empilweni yami ngangakaze ngiyibone le ngubo umeme wayegqoke ngaphakathi. Ngabheka phansi ngashaya amahloni kepha wathi mfana wami ungazikhathazi. Ngicela ungibukelele isivalo sekhabethe ngagxuma ngahlala ngabona ukuthi lokhu ngizokulungisa ngingananazi. Mina ngizobe ngikulungisela ukudla ungayikhathazi. Nekabishi lami likhula kahle engadini selokhu wafaka isikhuthaza ngingabazi. Uzoba ngumlimi oqavile nawe futhi ngifakazi. Ngasheya kancane ngokuphazima kweso ngabona imilenze phambi kwami ngisalungisa ikhabethe kusenjalo. Ngawuzwa umsimbo ufudumalo kodwa ngelusi isibindi ukushiyelana. Kuzoba kuwe ukuthi uzoqala ngokuvuna amathanga noma ugcine ngokudla. Kodwa ukuvuna amathanga umsebenzi wamadoda asenonke akhaya oluqinile. Ngabe sengikhophozela ngisho ngesibindi ngisukuma ngiba ngey'nyawo. Ngathi amathanga ahlanzele bangenamabhodo thina esinamabhodo ave sikhuthele isikhathi masivuma. Singaze sifike nasesivandeni sikabhontshisi inqobo nje bangakhulumisi. Mina ngibona ngathi singaba nedili yebhizinisi. Mina ngizokunakekela ngayo yonke indlela inqobo nje ungangididizi. Wasondela wabeka isandla esihlatheni ngazi ukuba izwi lalibuka lalingathini. Umhlengi Black Zilla sithathu upart 2 wale nkondlo uzolandela ngiyabonga.